Indaba engifisa uyixoxa. Kodwa isinganekwane yenzeka ngempela. Yenza ngempela. Akona indaba engane ba. Ayibavama ukuthi ayilenga bakhuluma inganekwane nani bawashaya. Kodwa ayingase sithinte sonke mhlawumbe. Nami ngithinte nawe ikuthinte. Yimbi inhliziyo. Inhliziyo engathandi umuntu. Mawune inhliziyo nje ezoyingathandi umuntu nesila. Uzowathi umfundisi ekseni athi njani kuphiwe. Ikhona into enjalo. Angazi sasibuphi ithi inkosi ngosasile edumbe. Ithi inkosi noma ngamenzelani umuntu. Noma ngamenzelani nje uyadlala bengafuna futhi. Akufuni nje noma ngenzani no ungamphani kuyafana nje. Ngoba inhliziyo yakho ayimvumi. Khona umuntu walengifisa ukukhuluma ngaye. Bese ngihlala phansi inkosi yamakhosi. Fisa ungabe umuntu ejawuba ingcwele. Bese ngibuyela phansi. Lo muntu wazalwa abazali ababili. Akusinganekwane. Wazalwa abazali bakhe. Mama noyise. Wathi basebancane lo mntwana. Oyise nonina bavelele ingozi yemoto bashona. Bashona bobabili. Wasala nogogo lo mntwana. Zalukazi ke ziyayazi le ndaba kusala nabazukulu. Wasala nogogo. Wamkhulisa lo gogo. Engenalutho. Uma imkhulisa lo gogo lo mntwana. Kwafika isikhathi umuntu obaya esikoleni. Wayesethi ugogo ngizonza njani ngoba anginayo imali yokumthengela umfaniswana wesikole. Wayesephuma lo gogo yami ngene. Kubantu abanengane inama uniform noma semadala. Omunye umama siyamdabukela. Wasemnika umfaniswana noma usudakile. Wayese lo mntwana esikoleni. Esefunda. Kodwa mayife esikoleni wayeseba neshwa. Kwathi uthisha wakhe angazi wamthanda. Izithelo. Wamthanda lo thisha wangamphiwa. Wathi noma ehlaniphile lo mntwana ebahlula abanye abantwana abakhona eklasini. Kodwa lo wangamakhela uthando. Wathi ngelilanga lo mntwana wafika esikoleni enomkhuhlane. Ekhwehlela. Mawukhwehlela ke kwenzeka konke. Enomkhuhlane. Wayesebiza ingane uthisha eseklasini lakhe. Wayesethi lo mntwana namhlanje somqamba igama elisha.
sizomqamba igama elisha sothi noMafinyilo. Bangake sabaqamba abantu. Zingake izico uma ubona abantu babize ngaso. Yenza umuntu ukabona umuntu noma nje ukhubazekile ahlekise ngaleyo nto. Ahlekise ngayo phela leyo nto ahlekise ngayo. Wayesethi hayi asimqambeni igama elisha noMafinyilo. Wabekezela noMafinyilo. Igama lakhe ukuthi intombi enhle wathi aliphele legama limfanele. Wafunda khona kunjalo umuntu. Kwahamba insuku nesikhathi. Wase kuthi lo thisha oyema phambi kwalo mntwana waba nosuku lokuzalwa esikoleni. Waba nosuku lokuzalwa. Lo suku lapho lokuzalwa zase zithi ke ingane wenzela umcimbi lapha esikoleni. Nengane eyifundisayo zase sithi uthisha wethu somthengela ukuthi nale yathi ngizomthengela ukuthi nale yathi ngizomthengela ukuthi lo uNoMafinyilo angazi uzothengana ngoba kuba kholutho. Weza mqamba legama nyobo engenalo iduku. Lo kwakuphuma kuya emakhaleni kwakuzesela nje. Ngoba iduku wayengenalo. Ukusula. Mayisula wayisula ngesandla. Ngane izintandane ziyakwazi lokho. Wayasula ngesandla. Waseqanjwa ke legama. Kwathi mabelungisa bonke laba bethi somenzela ukuthi lo mntwana angazi ukuthi somenzela. Wagoduka engazi. Kwase fihla ithule ekhaya. Kwase kufuya umcabango kuye. Uthi ngenye ilanga ngathi ngivula ikhabethe kaMama benomama ngabona into ethile phakathi. Ngabona umgexo wegolide. Ngathi mangivula ikhabetheni kaMama nobe engasekho emhlabeni. Ngafica kukhona umgexo wegolide. Ongathengisa imali eningi lo mntwana ufunde ngaza qede. Wayesethi ke nami senginaso isipho salothisha. Wasethatha wakhepula exercise yakhe. Waseyigoqa kahle lento wasefaka izimbali kulo. Ngalo suku abaneshwa wayemntwana ofika early esikoleni. Wafika sekulate kancane. Wafika umcimbi walothisha suqalile. Soqhubeka. Ingane sezihambisa izipho zazo. Wasesukuma noMafinyilo. Wasondeza lo mgexo wegolide. Obiza intengo ebiza kakhulu. Wathi methi yawubeka phambi kwalothisha, wathi susa lentwana. Susa lokho kwakho. Base betothisha abantu iyake thisha ithabathe ithathe lento. Ithathe. Waseyithatha. Kodwa waseyimanga wasebeka eceleni wayibheka ukuthi wayibuka konke ibosho kanjalo wabuka nokuthi ibhalweni ngaphezulu. Wabe isikhathi sokugoduka, bagoduka. Jamba savala isikole. Wayesefika ke ekhaya. Sebiza ingane zakhe. Okubuhlungu akuthisha sifazana. Uyangizwa bethu kubuhlungu ukuzala. Angasho babuhlungu ngempela. Kodwa ngiyabuya ngokungabazi kancane. Bathi awu khona ngamuzothi yeke kuba amadoda ayangena lapha ngazi bathi maphi lapha ithi ngaba khala kuduma iholo. Athi hayi ungabezwa bangakhala kuduma iholo. Baba umuntu wesifazane lenkhumana. La seyishone phi insela. Wathi mafika ekhaya wayesethi bantwana bakhe qaqani lezipho.
kodwa ningasiqaqi lesi ningasiqaqi lesi bayiqaqa zonke bathi sesiqedile asiqaqe lesi ke ma wathi hayi sithatheni nosithinga lesi njalo inhliziyo kaNazaretha angimphiliwe thatheni lesi nosilahla hawu masingasasibonanga wathi hayi ngiyihluphi nangokusibona thatheni nje nosithinga saphuma ingane zathi mayiphuma ngaphandle zathi hayi ake siyibuke lento zafika khona umgeqo weligolide onegama elikhulu ngezansi lithi I love you yakuthanda yakuthanda shembe yakuthanda njalo shembe akhithi umuntu noma ngamali kuseni imini ntambama kodwa yakuthanda kodwa umgeqo I love wathi lombuka wawusenayo iprize inani lentengo wawuthengwa ngayo le ndoda yayifuna unika umkayo ngosuku lwakhe lokuzalwa bafica ukufa singakafiki isikhathi bahamba bobabili emotini engozini babuya nabo bathi ma kusho abantwana ma isipho silahlayo sibiza ngaphezulu kwesipho zonke oyiphiwe wathi nthini lesipho silahlayo sibiza ngaphezulu kwezipho zonke oyiphiwe namhlanje wasesithatha isibuka wayesethi hawo lo mntwana noma bengamthanda kangaka ngithanda kangaka kanti bengithanda kangaka lo mntwana akayibonanga inzondo yami akayinakanga inzondo yami sengifuna ufeqe wayesethi silethe wasenquma ukuthi uzothi kusasa mangifika esikoleni bese ngimbiza sibe segumeni lethu sobabili ivuma isono sami songamthandi kuzothi makusasa nje ifika esikoleni bese ngiyala igumeni la sobabili bese ngiyovuma isono songamthandi nanso indaba lo mntwana wayefika esikoleni ngalosuku siyayeqa isikhathi engafiki kwakhuphuka imini wangaze wafika wayesethi lo mfundisi Nkosi yami kwenze njani kwenzeke njani angazi noma esambiza negama noma esethi Ntombele ngabe kwenzekeni Ntombele asasho nje noma fini umnika umgeqo othando abathandi lo uzibathanda Inkosi lapha ilinda uqala ukuthola ukhiye ukuba uthanda makhelwane wakho makhelwane wakhe lo seduze kwami angithi no makhelwane ba okay yeah lahambile waphuma isikole wagoduka wayesethi ayisene emva kusasa ngizovukela kuba lo mntwana ngiyobhetha kwenze njani afika akazaphutha esikoleni futhi umntwana ohlaniphile wayesekubona umhlanipha kwakhe manje futhi umntwana ohlaniphile kakhulu alove esikoleni wathi mevuka ekuseni iqeda ukugeza ugqoka waphuthuma kubona umntwana wafika abantu bedumele wathi kwenze njani gogo wafika ugogo ekhaya nje wathi ithemba lami Ntombi enhle ulale phila kwasasethuki wasegijima yombuza ishidi ufuna umbona wathi hayi usabanjalo ma hayi usaphefumula basondela abantu bathi hayi Thuli I love you yakuthanda
Nkosi nami